ibhodlela lonke leSmirnoff wayiqeda ungalideshile. Umfoka bani inkabi yami? Umlilo. Ubhodla umlilo. By the end of today, ubhodla umlilo uyobe ekhuluma isiNgisi. Awungeke ukubhodla umlilo ngeke azasikhuluma isiNgisi noma engeke azasikhuluma isiNgisi, but he will love it. Instead of ukuthi ubhodla umlilo ashaya abantu abakhuluma isiNgisi, uyobe shaya abantu abakhuluma isiZulu. This is the rise of isiNgisi. Hey yo, what the? Lo muntu ufana nawe ushaya abantu uyamosha kakhulu. Kodwa nawe ukhona into ethi ngikushaya. Mina ngiwumuntu osilungele Nkosi yami, ngumuntu ongahluphi abantu. Ubhodla umlilo from the past agreed to come with me. I had to pull the big guns. Akekho umuntu ongashaya ubhodla umlilo uma ngasihuye ubhodla umlilo. Kahle. Ucabanga ukuthi bamthakathile? Angazi kodwa abantu bathi umsebenzi ngangqondo. Manje ubonakala ngathi ulahlekelwe na ingqondo. Osamaziko le ndaba serious, we need to do something about it. Webhodla umlilo. Lalela nkabi yami. Ngicela ungiyele enyangeni uyolanda intelezi empi khona okuzayo okumele siqinele. Awunginike intelezi. Angeke ngiyangwazi, phuma la. Hayi baba, sikhathele uwe manje. Uzokhuluma noma mina ngixoxele. Anginayo intelezi. Kodwa khona enye indoda ehlala ngasey'ntabeni. Igama layo iNkanyamba. Uhlala yedwa entabeni, uthi abantu bayamsinda. Unesiphiwo esingajwayelekile sokuba nayisiphi isilwane akasifunayo. Akekho-ke waya kuleya ndaba wabuya. Awunginike intelezi. Bodla umlilo akukho intelezi uzoyithola la ndoda wena. Phu. Ngiyithathela-ke. Ngoba kunesandla esisodwa ne. Ngoba nakho kunesandla esisodwa ne. Ngoba nakho ne. Mina ngibhenywa ngiyona insango.